Ngibingelele abazali emakhaya nabantwana nosomabhizinisi. Prof Sibiyalo we-KWV Holdings ene-boarding house la eRichards Bay. I-boarding house ke ayisiyo i-boarding school, kusho ukuthi thina sihlala nabantwana abasuke befunda ey'koleni ezahlukene. Shuthi into eyenzakalayo uza ne-1000 sikwazi ukuthi sikufunele iy'kole ukuze umntwana azohlala nathi. Iy'ndawo sikwazi ukufunela kuzona iy'kole la around Richards Bay. Sibale Impangeni, sibale isikhawu, sibale uMzingaza, sibale Inselo kwaMbonambi. So siyakwazi ukuthi sifune noma uyakwazi ukuthi uyifunele wena isikole noma kuba ukuthi ingane yakho ivele ifunda la bese uyayiletha ke izohlala nathi. So i-registration 1000. So kulo 1000 sik-applyela usukhokhile noma mawuvele ingane ifunda la uvele uyilethe kuba ukuthi 1000 liya kwi-registration. So ke i-boarding house yethu ngoba sichazele ukuthi la eRichards Bay ihlukene ke indawo ihlukene kawu-3. Khona umuzi oqala uhlala ingane from grade 1 to grade 7 lezi ezincane, bese kuba khona ihlala kwenye indawo khona kodwa around Richards Bay kuhlala abafana bodwa, khona futhi umuzi ohlala amantombazane odwa. Kusho ukuthi bahlukene ngoba phela siyazi abantwana bethu bayahlupha. Kodwa futhi phela walokho ikhona i-security, khona metron, khona usetron, bakhona othisha, bakhona abaklinayo. So security okwenza ukuthi njengomzali kufanele ukukhululeke ngempela ukuze ukwazi ukuthi ingane yakho mayila wazi ukuthi iphephile. Asikuveze futhi ukuthi ingane isuke sifuna ihlale nathi, asifuni ingane ukuthi sixoshiwe esikoleni sayo ngoba ihlupha. Asihlali nabantu abanama-drugs. Watholakala ukuthi umuntu uwenza ama-drugs, uyabhema, uyaphuza, siyamxosha ngaphakathi. So kusho ukuthi asifuni ukusiza umuntu othola ukuthi uxoshiwe la axoshwe khona esikoleni asithethela amaphara. Asifuni ukusiza umntwana thina othola ukuthi umzali wakhe uphesheya, thothi umzali wakho uyasebenza, ukusebenza kude akakwazi uhlala nengane, noma bobabili umzali ingane yakhe sinengane ayikwazi ukuthi ihlale nengane, abakwazi ukuthi beyitholele noma unene ozohlala nengane ngoba futhi kudingeka isizwe ingane ngama-homeworks nangama-project i-tuition nje yonke. So ugcina ukuthi umuntu asakwazi ukuthi enze lokho ngeza sokuthi usebenze ekudeni. Ingakho-ke sisithi-ke labo zali abanjalo ibone sithi abalethe ingane sikwazi ukuthi sibasize. Into eyenzakalayo-ke kuba u-5000 ngenyanga, njalo ngenyanga 5000. Kodwa kulo 5000 ayikho i-transport. Shuthi transport iseceleni, i-school fee saleso sikole sokumzali sobe sikhethile uyayikhethela yena ukuthi ufuna lesi. And ikhona futhi ney'kole no-fee school, ikhona engama-private, bakhona o-Grantley babala bangena phakathi mawuthi umzali ufuna iy'kole njengalezo. Kulo 5000 wethu-ke njengoba sichazela ukuthi kusedrobheni kunama-rate accommodation esuke ingena la. Sikhuluma indaba yokuthi bayadla khona la and abantwana bethu suke sifuna bedle ngendlela okuyiyo. Khona ama-tuition, shuthi bafundiswa abantwana la, kunama-1-on-1, basezwa ama-homeworks, ama-class works, bangena mahhala ama-cross night nama-cross days, phinde kube nama-boot camps esiba nawo as i-organization. So kuwo wonke lawo ma-boot camps bangena mahhala bona, ingakho-ke kugcina ku-5000. Kodwa-ke nawo omncane sicabanga ukuthi mhlawumbe ngonyaka olandelayo 2028 kuzobe isila ko-6000 but ku-5000 ngo-2027. So sithi-ke abazali abaphuthume nofuna information ethanda ukuthi xaxa uyakwazi ukuthi ukungene kulama links akhona la ngaphezulu, noma uthinte ku-082 67 27928 ukuze ukwazi ukuthi uthole information ethe xaxa. Kodwa-ke sithi abazali abalethe abantwana bezokwazi ukuthi umzali ethe sebenza abe stress free, azi ukuthi-ke ingane la ikhona khona iyafundiswa. Sibone futhi abantwana abaningi ngoba siyazi ukuthi South Africa developing country, siyabadinga kakhulu abantu abane-maths and science. Thina sisiza kakhulu abantu esifuna umuntu ofuna ingane yakhe yenze i-maths and science ukuthi akayilethe sikwazi ukuthi le ngane siyibone lapha nationally, mase kuphuma ama-result siyibone le ngane siyutho. So sithi bazali baletheni abantwana sibazame sinilekelele bona, nina nibe busy nokusebenza ukuze nikwazi ukuthi nisebenze kahle kube nokuthula. Sibonge.